Sanibonani. Yanibingelele amanyana intokazi. Kanti-ke ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami. Cela bandla ningakhohlwa uku-like and comment ebese na-subscribe. Angeke nize niyisole. Kanti-ke udaba engiza nalo ngalesi khathi uLukathemba Nkosi we-MK lokuboshwa kwakhe ngecala athweswa lona lokwe-Free Zuma campaign elenzeka ngo-2021 July. Kanti-ke kuningi kokwenzeka laphayana. Sikhumbula ukuthi kwatatwa kwaba neluthingi, abantu abaningi bacikeleka phansi ey'ndaweni zokusebenza kwaphela nemsebenzi. Kanti-ke abantu babele besho njalo ukuthi ena-ke uZuma wenzeni, uboshwelani esemdala nakangaka. Kanti-ke angikabe sengigeqa amagula, angidedele umfowethu laphayana uThemba Nkosi okuba uyena ozochaza kahle lolu daba. Nibheke nosuku oluhle. Okay. Ngiyanibingelela bafowethu nodala. Namhlanje i-29 zikaJulayi, igama lami ngingubonge Nkosi Khanyile. Lo odume ngomkhondo. Namhlanje besiyovela enkantolo ngenxa yecala le-July unrest noma phecelezi i-Free Jacob Zuma campaign eyenzeka ngoJulayi 2021. La khona kwaceleka khona impahla eningi, kwaphinde kwaseleka iy'mpilo zabantu abansundu abangamakhulu amathathu oku-300. Kuleli cala-ke ngingumsolwa, ngingomunye wabasolwa, kodwa abaningi sebewawina amacala inkantolo yabakhipha phambili. Osesele ngicathini mhlampe bakhona abanye abasele, kodwa leli ngihamba ngedwa ngoba ngaboshwa nje mina ngedwa, ngiboshwa ngesiguli. Icala lihlehlele i-16 za-August, inyanga lezayo, i-16 za-August. Namhlanje bekuyi-pre-trial conference, okuyinto ebizwa ngecala ngaphakathi kwecala, ngicathi ngisho kahle, kodwa into ekuthiwa i-pre-trial conference ebikade yenzeka namhlanje. Abameli bahulumeni, abashushisi bahulumeni bekhona izinto abangasinikanga zona ezibufakazi. Inkantolo yayibisicela ukuthi abasinike lezo zinto ezinjengamavidiyo ney'tatimende ebhalwe phansi, nabathi bayafakaza ngokuthi impela kwaba yimina umphehluko weshu, okuyinto engiyiphikayo leyo. 16 siyaphindela khona, kodwa sisamile ezweni, sisamile namanje. Cha, angihlehli namanje, angikhulumi nje kanje ngoba mhlawumbe kuwumuntu othukile. Ngisasho namanje ukuthi uNcamalala wayeboshwe ngendlela errong, futhi sekuhamba ngawo amazwi enkehle, ngoba sibonile ukuthi uSirili ukuthi engenza noma yini kuze aqhobale isikhundla sakhe, noma engenza noma yini kuze afeze iy'nhloso zakhe. Njengoba enza nangoJulayi 2021 wabopha uNcamalala ngokungemthetho ebambisene noBabuzona. Phindile futhi kulokhu bantshontsha ukhetho izwe libuka udede, baqede bachitha amaphoyisa izwe lonke ukuthi agade umbhikisho ongenzeka ngenxa yamavoti anjonje. Nge-16 za-August umuntu uyabuyela ecaleni, siqhubeke ne-pre-trial conference. Ngicathi emva kwe-16 zobe seliqala-ke icala-ke seliqhubeka-ke, sesibona ukuthi noma mhlampe inkantolo iyongikhipha phambili, noma mhlampe umuntu uyekhindini. Kodwa noma ngathi isiphi isinqumo, mina ngiyohlezi ngiyimina nje ukukhanya, ngingajiki into engikholelwa kuyona, ngoba ngiyakholelwa ukuthi konke engakwenza ngoJulayi 2021 ngakwenza futhi ngangi-right, futhi ngangi-correct. Kwakuwrong ukuthi kuboshwe uNcamalala engenacala. Izwe lethu i-Afrika.